What's good YouTube? My name is Joseph Dari. I'm back again with another video. This head shows you guys that I can literally advertise. You guys want it now. But I ain't gonna give you guys the plug. I'm kidding. Hi sister. Hey bo. Njani. Ngiyaphila njani? What makes you love him? Ngubiyena nje. Why do you look like you have inchebe in your empumulweni? You are just that hairy? Yeah. Okay. What makes you love him? Ubiyena Nkosi yami uhambuli, uphathana kahle, indoda umZulu, yazi na indoda umZulu. You see my brother mina ne masenginal elatal. I look at all the ladies, I feel like God, these were made for me. But you said we need only one wife. And now, all these ladies, what if I can take care? Yabona is tembo, bro. It's a necessity to majority. Unjani poto. Ngiyaphila unjani? Wow, what's your name? Igama lami nguSibusiso. Wow, yini okwenza umthande? Nkosi yami, ngabona intombi icwebezela. Ubuhle bawo bangikhanga nje ngiza kude. But have you realized ukuthi abomthandeni badlala abantu kakhulu okay sharp? Omthandeni icomelisha? Yeah, badlala abantu umthandeni abantu babathanda bona. Badlala intombi umthandeni. But it's fine, ungasitshela ngaye. Hayi ngiyakuzwa ukuthi uchaza ukuthini. Yes. Ngiyakuzwa ukuthi uchaza ukuthini. Yeah, I understand. You were still telling us about her. Yeah, bengisakuchazela ngaye ukuthi ngabona intombi icwebezela. Uyabona ke thina ke emakhaya. Umthole kanjani? Wenze lezo ukuthi umbamba ngenyawo lezi amaZulu yazi. Ushayelani khona? Yeah? Ushayelani khona? Angithi umzule naye chaza ukuthi uye kanjalo. Wachaza iapproach yami ukuthi yabo. Okay. Yeah, le ndoda nayi ke le ndoda. Can we show my people like umbambe kanjani? Like my sister, can he do it like the way the way Zulus do it? Like the Zulus be going to a lady like like come on. Yabona ngaqalela phansi. Yabona yena ngendlela engimthanda ngayo nakusasa ngavuka ngimeshela. Ungavuka umushela futhi. Ngimshele futhi aphinda ngiqome futhi ngoba ngamhlula nje. Ngamhlula nje. Ngamshela nje ngamhlula. Hayi ngaphinda ngiqome futhi mangathiwa manje hawu kwamanje ngaqala ngimeshela mshele angona bengifuna ukuthi ame umlande ngenyawo nango ngathi yasaba awufuni my sister No, hayi bo. It's embarrassing. Can you tell us as a lady, is it embarrassing or does it give you that thing as a lady? Yeah, it was embarrassing in front of people, but yeah, phela kwachaza yabo indoda umZulu yabo. Yeah. Okay. I want you guys to play a smaller game with me called Exchange Phone for 60 seconds. But before sidlala le game, I have a segment in my show whereby we ask people to kiss for the last time. I no. Sihlonipha abantu abadala. The eyes are, you guys don't want to be seen kissing. Hayi bo, kamereni lezi. Why is in the camera, my sister? Hey, na positive privates. Mina, right now, I'm done. You see me, my sister, I'm done giving a fuck about another man. Not that I'm done giving a fuck, but I still give a fuck. But this man has to leave my wife alone. My baby is wasting, like, it's taking my woman's time. I can't even get utanze, bro. Yazi ngikhumbula kanjani utanze? Ukuthini kahle kahle. Like, I make more money to deserve utanze any day. So ufuna ukuthatha umntwana? No, hayi wakho. Ngikhuluma ngomuntu wami. Usengishilo ukuthi hayi cha wayisusa. Hayi. Usengishilo ukuthi wayisusa ke inkulumo. No, angisuzanga, ngisasibeke phansi inkulumo. Angakasusi, angakasiphakamisi. But intwana yami, I made a nomntwana. Manje uthatha isikhathi sami kule nkulumo. Awusakwazi ukuthi. Angisakhona mfana. Hayi cha. Sengiyakuzwa. Mina ngizomvala. I'll put that boy in the carpet. Wenze njani? Ngizomfaka ecarpetini ngimbhalele. Carpetini? Yeah. When he cries, people outside, they're gonna say, a baby is crying in. Listen, abantu ngaphandle bazo, the baby is crying in that house. Every baby cries. Ngizoba mina ngiloko ngihlapula. Lo mina ngibusy. You can't come on earth. I brought you on earth so that you can take my wife away from me. Nigga. Cha kanti uthe nje wena eqaleni. Uthe wena isithembu
Angazi uthini. Yeah, Kodwa isithembu konke ngiyasifuda. I've been So in manje isikhathi sakho ngithe sithatha kanjani? ngasithola Oh, isithembu. uzosithola after. Yo ngasimisa in a relationship. Oh. Bengakashadi. We're still in a relationship. Yes. Isithembu somjolo. Ngos isithembu somjolo it teaches you how isithembu works. You need to know how to satisfy all the ladies. I failed because it was not a pre-planned isithembu. It was isizenzakalele. Yeah, qhamuka sekwenza. Bonke but nonetheless ngithini ngamafoni. Mina anginankinga Shema, I can give you mine. Why so senkulu? Is this your baby? Yeah. Okay. How was it? How do you feel as a mother? It's great to be a mother. It's like, Be honest, my sister. I wanna hear what my woman feels when she's there at home. Because the only nicest thing I feel like mothers feel. Eish, mothers love to be pampered, man. And we have a baby here. Eish, where's your phone? But you guys, we can't pamper you and the baby. Umntwana ufuna ama-pampers, nawe ufuna ukuthi ngikupampare. njani? Yeah. Open yours, my brother. Who's starting? Uba noqala. Angizoqala. Okay, open yours. By the way, I'm on my second baby. I'm reloading those cements for the second baby. You know? Such a dial, my sister. Ngese, ma-secret nyana nje. Mama. Yini wenzela umntwana angayibambi angatext umalume. Clean. Okay, right, I love you there, brother. Hold his phone like that. So Jabulile, like, this is the man you think you go in the future with. Yeah, umshado bakithi lona. Ngiyathembisa. Most of Zulu girls don't know how to choose men, but I've realized they somehow don't know, like, it's not like they don't know, there's nothing to choose against. You only have one source. You know what I mean? So I feel like Tina enjoys, we have Zulus, we have different sources, you know what I mean? But yeah, but you guys choose people that take care of you than the people in Jozi. I would care if I say Jozi, my sister. But you are my Nigeria. Yazi Nigeria lanhliziyo brawami. Lisunge country now, liwoka. Sula le iza logo le Ethiopia. Mozambique. Baza baloko bat. Abananhliziyo. Their hearts died on the road when they coming. Mabefika la bafuna ukuthatha yonke into. Wazi ukuthi they also have a connection yokukhulisa amapipi. Ninyele. So when they enjoy abukela base Jozi that are dating Nigerians, they are suffering. Phela begi phone. Mina can speak for the whole year. Evaliwe mos. Sivele ayicima. Besibhalile nje. Wena osobhalile mara uthulile. Mele uphala ucheck. The sport is exchange phone for 60 seconds. That's the sports and the game. Yabo? Okay. Okay. Phezulu. Usisi wakhe lapho kuphela. Let me see. Usisi wakhe nje ovela. Okay. So sex wakho uphala ngani utansi? Because I don't see utansi. Ngipalelo utansi mo. Akaze sithe Uphala ngani my sister? Ayibo kushagonisa ngiyenze. Do you say make love? Ayi angiyenzi for I realize that we have sex with bitches, but we don't have sex with bitches. We make love with our women. Yes. Hayi ngempela. Uwotansi. Ngamasebenzi. Oh. Ubhale kahle. Ngilibhale kahle nje. Did you go to school seZulu? Habu. Ungenile class seZulu? Ngashoda ngo1% ngithola uA mina esiZulwini. uA yini? Ngithola 79. So, Nekube uA isiZulu. that's what I did in mathematics. Yeah, I mean, you were humbled. Yeah. Hey, I'm back with that laugh. It's not even my laugh, actually. I take people's laugh, me, I cook them.
Yeah, mthana pala, I miss you. Usiyami kuyivelela mina nje lapha. Ngiyakubona nawe uyaqwebeza. Kuyivelela mina nje lapha. Okay, hayi. Awumama nje ungakumina. Awuthi angibolekele pula yakho lapho fast. Ungakumina nje ngathi mina. You look like umshayeli we-Uber, man. Shayeli Uber or something. Hayi, lutho. Kade Such a love, ngafisa ukuthi You wish to drive Uber? ngiyafisa ukuba neyami hayi ukudrivela omunye umuntu. Oh. But did you get to travel abanye abantu vele? Ukuthi bathu travel abantu vele. Have you ngazama emateksini ngabona ukuthi imali incane ngayeka. uyeke ngenxa yemali? Ngeke ngenxa yemali. Ah. Kuba every day nje. Mina ngathi ngasebenza ngibuye ngihlala iviki lonke ngingayimsebenzini. Mina ngiyanitshela na iphone yakho my sister. Mina I'm telling you there's no amount of money that's gonna stop me from making money. I love you akuveli lutho. That's what. Oh, we keep it. Swear. Mina, my brother. There's no amount of money that's gonna stop me from making money. Cause Lendo is our okay. Okay, I see you. Sex. Six. Yeah. Now palutan, but sex and everything. Is there anything in the sex? Angaphala. You can't disappoint me like Aibo. this. But Aye, Adidas for disappointers. It's called Adidas for a reason. Yes. Uyabona lapho usmall kubhalwe small. Ubani lo? Book. Kubhalwe small. Shuthi sex eka small. Ngiyabona. Ehe. Apha babizana ubaby uThembalami. Who's this Thembalami baby? Book. Hayibo uzothi akunankinga sithandwa sami sodlo kukhona. Shuthi bekudliwe. No, soda okukhona, soda lokho kukhona. Who's this, my brother? You. Usmall nje lo. Wenzani? Hayi. Usmall nje inamba yakhe. Mara nipalelana lezi zinto apho ma sex nani. It's just our no news. Okay. Take a pregnancy. Awukho kunye ngakubheka. What? Hey. Who about pregnant? Mangithi pregnant. Ukhulelisiwe. Uba lo khulelwe. Angakabona ama-periods. Ama-periods? Yeah. Ngakabona. Ha, weqiwa ama-period. Usmall weqiwa ama-period. Mama. Kwenzakalani kule phone? Cha, uyabo itenzakele la. La benga Manje my brother uthi ayikhiphe lo mntwana le shali. Bengasendeli ngicanga ukuthi long text. What? Wrong text ngeke. Wrong text. Wrong text ngeke. Hayi benga text mina. Yebo uSmall ngiyamazi inamba yakhe ngisevile kodwa So tell me udlala ngathi ne? benga text mina. Okay, check out my picture my sister. benga text mina. So dlala ngathi ne? Benga text mina wrong text. Are you playing with us? Kodwa cha beku wrong text ngempela. Nanka ama-picture pregnancy test. Uba lo bekuthumela i-pregnancy test? Ubani uSmall-ke siqale lapho-ke. Ngiyakuzwa lokho okunye uSmall mba. Mama. Yawo nje yonke lento le nje i-mistake. Ubani uSmall baba? Sitshela. uSmall lengane lapha usiyase ekhoneni lapha la. uSmall ngoba emncane noma uSmall ngoba ezaqile. Wagqoka i-uniform. Hawu ingane yesikole, ungibona ingane yesikole. Ingane yesikole pho. You. Cha we mama kube. Wamthatha out buku. Ba. Kwenzakalani? Bafo. Hayi phezani phela. Cha sibusisa ungichazele. manje. Angichazele. Wenzani nomntwana wesikolo lapha? Cha kube i-mistake nje. So futhi wawuthakhipha ingane. Into engizoyisotha nje lento le ngizoyisotha. Uyisotha nobani?
naye ngizoyisotha no small. Ngizoyisotha ngendlela. Imuzoyisotha kanjani ngoba umithi mama, usmall lento uthumela ngizoyisotha ngendlela yami mama lento. Musu ukuthi mama vele ungibize ngegama ke manje ke ngisamamizi ke Hawu. manje What's your name again? ungangimamizi unokwanda Nokwanda. Ithi Nokwanda ungathiwe ubaby akusasi umama wakho. ngibize ngegama Kwando. How long have you been with that baby? Lento ngisendele last week. Futhi bese ngishilo ukuthi Into enyule. ngishilo ngathi ngizoyisotha. Ngitshela ukuthi ngizomnikeza imali mase ngitholile imali makuphela inyanga akakwazi. This is a new thing. into It's a new thing. Ku- It's new. Kuyinto entsha ngishilo ngathi ngoba ngisho ukuthi ngizoyisotha lento. Usotani ma? ubusebenza last shift last week ishuthi le last shift obuyisebenza ubusebenza usmall Mama uwenza ibaby ina shift ngisebenzile kodwa After night ya, shift kodwa wayaphi? bekhona ezinye insuku kodwa ina shift nake ngisebenzile ne night shift. After night shift wayaphi? Bengibuya phela ngisendlini kodwa cha kodwa lento Wambhebha lo mntwana wamita ngisho. Awu bafo no sikwazi he even ukusebenzisa left amagama the evidence amakhulu you kangaka. left the evidence behind Nawo lento ngithi bengazi ukuthi mangiqeda ukuyilungisa ngizobe Olungisani. My sister, saying what the fuck are you even willing to forgive him? no what the hell to forgive umuntu ekuchithela no small a little baby from high school mama lento ingalungiseka ngoba ngisho ukuthi ngizoyilungisa lento ngizomnikeza imali ahamba uskipha lesisu emva lapho thina soqhubeka sibe lathi kube yiphutha ke mama uzokhiphisa isisu uzolanda amabhadi uzowafaka kimi cha lento iyalungiseka yonke Amabhadi isancane lengane uzowafaka ngithi ngoba kimi. isancane ngani ngoba ngisho ukuthi Wena only okay. a few weeks and Okay, then wena esencane lengane. isancane. Mara uyibonile ukuthi ukuthi inyanga yodwa emeqile nje ukubonile inyanga yodwa bebebhala ukuthi weqwa ama period kube inyanga yodwa ngase ngithi akabheke ukuthi kwenzakaleni last week ngase ke manje ngoba ngisho makuphela inyanga nje inyanga iyaphela ingaki yini angikwenelisi mina angikwenelisi ukuthi ungaziwe kusmall angikwenelisi mina yini engakwazi kuyishaya women on top yini angakwazi kuyenza women on the left, women on the right, women on down. yini What is it that she can do? yini Cha. kwenzakalani lezi zinto akusizophendula esingayikhuluma phambi kwabantu ngazi What are you gonna do with khuluma him, my sister? sesiyithole phambi kwabantu I want to know what you're gonna do with him. mina ngeke ngize ngiqhubeke nomuntu otshisa nengane zesikole ilevel yami nje uyayehlisa angitho ngaphandle Okay, awungiboni kahle ukwehlisa kahle isithunzi. ungehlisa isithunzi awungiboni bengizoyilungisa lento awungiboni vele bengithi ngizoyilungisa lento Uzobuya Ulungisa. futhi into obungeke nje ize nje izikhanda inqa bafo nawe boku futhi lokubhizi nawe ufaka imbuzo futhi manje Ngiyafaka. wena nawe uhamba ufaka enganeni zesikole Yeah. ufaka Nami ngenani ngiyakufaka. hayi lokhu kufaka okushona manje Nami ngiyakufaka. Awufakile Ufakile. nami ngiyakufaka. ufakile enganeni zesikole Nami ngiyakufaka. mama Awu. musa ukuthi mama negama lami ambisi ngomama wando ngiyaxolisa nje ngiyasho So uyaxolisa ngiyaxolisa lento isengalungiseka Bheka ke. isengalungiseka uthi neqoliso lakho ungishiye my sister lo. Neqoliso lakho Bafo, uloko bafo, xolisa uloko bafo. ohamba ushiye my sister alone because she's no Kodwa longer ke- with you. lento ngeke ngayikhuza waseqaleni Ukuthini? ubonile ukuthi angikho comfortable ngayo kwaseqaleni kodwa wena uthi aqhutsheke wena nawe bafu lokhu ubhizi ufaka imbuzo futhi nawe Uyabona amajita afana nawe. Ngizothatha inamba Bafo, hayi, kamama. hayi, Bheka, angisho wena udlala ngaye. Ngizothatha inamba yakhe. yabona le ngeke ngiyimele ngeke yabo wena uyazi nawe ngithi ngiyakuzama wena ngijwayela wena ngakuthola kunzima mama uyazi nawe nje. okay kwangathi mafuni uhamba nokuqhubeka noSmall yokushuthi uSmall uyakwanelisa mina ngikwanelisi ngiyaxolisa shuthi mama. mina nje ayikho into engiyenzayo angikho muhle enough uSmall muhle mamenzi wami ngiyobe musa ukuthi mama Awu, ngibize ngegama ngiyaxolisa. Nkosi yami sengizoze ngithini kanti manje ngoba phela ngiyasho ukuthi into So you say you ezolungiseka. done with him, my I'm sister? done with him Tell him- ngizomenzani Amtshela ukuphelile ngathi akabelieve you. lalela my brother delete my number And block delete her. my number and block my number So you done I'm with him, done. my I'm sister? done. If you Mama, done, lento leave- isengalungiseka, me, I wanna leave. isengalungiseka. No, I'm Hayi, done. leave And him. usually go in, Bafo, I'm done bafo, with you. uyabona izinto Never call me ozenzayo? again. Yebo. hayi bafo uyabona into mama hayi Manje uzwe ungalandeleli my sister wena. You. Eish. Buka ndlala ingane ezinhle kanjani eDurban. Buka nidlale into embezi. ayikho nje into engaba busy ngayo ukuthi yena uzonaka indaba ayikho into engaba busy ngayo Bheka. buka ngenxa yakho ngenxa yakho Ayikho into obozoba busy ngayo mawulanda lo mntwana omnyoba Hayi. wena. Lo mncane. wena Wena lo mawuchitela lo ya omuhle kodwa ngaba akayazi mawuthiwa lento wenzayo uyenzanga
So mara wena ngoba uyazi what does it say about you? Ngoba wena uyazi ukuthi uyamchitela. ngisho lento bengizoyilungisa nje Ulungisa. bengizoyilungisa lento Umoshile musi. Umosha bengizoyilungisa umntwana. ngaphandle ukuthi Back. Umoshe lo mntwana we-high school. Manje ufuna ukumosha nalo ya. cha ingane izoyilungiseka indaba yayo ngoba vele ingane izoskip isingona kuza ngokuphela kwenyanga Mina akana wena akanandaba lwena. Akanandaba lwena. hayi baba oh kwando Akanandaba lena. Do what you do, I'm gonna keep on doing the best. My name is Joseph Dad. Don't forget to like, comment, and share. See you guys on another episode on another day. Don't forget that, hey guys, as we are in Durban. This is our last episode in Durban. We're doing this and we're leaving right now. All I can say about Durban people, man, thank you for the love. Thank you for the vibes. Thank you for you guys always participating. It's very hard for me to get people that participate in Limpopo or write to the show at some point and then there, but you guys are doing the best, bro. So thank you guys. We love you guys. This is our last episode in Durban, not last for the year, but we're still gonna come back, but it's last for now. So don't forget that I love you guys. Up until you guys see us again. I love you.